Usho-ke Luyanda, uMasiphele ngempela mfethu uyamthanda. Hhayi ukuthi ngiyamthanda mfethu. Ade ephethe isibhamu and bengena choice-ke ngimvumile. Kodwa mina ngizokulwela mina. Hhayi mina angazi mfethu and into oyibonayo kodwa uzolimala loya muntu uphatha isibhamu. Angihlangani ngeke ngilimale mina. Abe phansi isibhamu. Ziya ngojeqa. Hhayi ngoba usho njalo-ke and okubonayo mfethu. Mina ngizokulwela ba mina. Yezwa. Ngiyakuzwa. Yabo mina uMasiphele mfethu ngimxoba mina. Ngambeka unyawo ngisho esifubeni uma nasuze nje uMasiphele. Yini nathi sizace kanje. Hayi. Ngoba usushilo-ke. Enza mfethu kodwa ugade uphathe isibhamu ngizolokhu ngisho lokho nje kuphela. Akasibeke phansi isibhamu ziye kanje. Uzomtshela kanjalo. Mina ngimbone uMasiphele ngimtshele le nto yakhe. Siqhubeke nendlela. Yes, bitch. Ya unjani? Yaphila njani? Mina ngikho right. Ngani? Mina into yayizolo. Salapho. Ya ngisalapho uthi kuseselapho lokuthi ungiphe phambi kwabantu. In front of phambi kwabantu pho. Phambi kwabantu. Ya in front of phambi kwabantu. Bengekho umuntu bekhona abantu. Kaze ngixoxe. Kahle kahle into oyenzayo useselapho. Usungiphika. Eh? Ayithandi into abangikhona ubhekile. Ubungekho angithi. Ngisho ukuthi Sisho ngishaya ngempama. Ya kushaya ngempama. Ngishaya ngempama. Phinda futhi. Ayi ngeke phela kumele ngimtshele phela umngane wami. Buka la. Hayi phela. Buka la, buka la, buka la, ngeke. buka la, buka la. Nombiso, ngiyakuthanda yazi. And njengoba ngikuthanda, angifuni ukuthi sixabane, yabo. Angifuni sixabane sobala la. Ngiyakuthanda. And okwamanje ngilindele kuwena nje la usakuthanda. Ayi cungela kwethu. Ungafuni ngiyiphinde. Ngale nto engiyenzile manje. Ungeke. Ngiyakuthanda Andiso. Ungeke. Sawa. Njani? Ngiyaphila. Bo, ngingakulindele ukuthi uzofika ngesikhathi. Hayi umthetho wami njalo futhi ngiyasigcina mina isikhathi yabo. Hayi izolo ngikubambile fana. Wangazi nokuthi uzokhethani. Ya kodwa manje sengiyazi ukuthi ngikhetheni. Uzokhethani. Kodwa ngiyakuthanda yazi. Hayi nami ngiyakuthanda yabo. Ngisaba ukuthi usho leyo nto nje ngiyakubona namhlanje. Sithi shuyi mfethu uzocheck-a nje iy'ndawo yabo kancane. Ya vele nami ngiyafika la. Sawa. Andiso ngiyakuthanda. Ufuna ngithini? Ngifuna ungiphendule lapho. Ngitshela ngiyakuthanda. Ngiyakuzwa mfethu. Andiso ngiyakuthanda. Wena ngani ngikhuluma nawe uzwa yini? Ngithe ngiyakuthanda. Ungeka. Ufuna ngiyiphinde? Ayishuthi phela. Ngiphinde? Eh? Nami ngiyakuthanda. Ungikhombisa ukuthi ngithanda kangakanani. Hayibo. Ungikhombisa ukuthi ngithanda kangakanani. Hayibo, ini? Andiso ngithanda noma ngithanda? Ngiyakuthanda. Ungikhombisa phela. Ngikuthanda yebo. Nami ngiyakuthanda. Buka phela. Kundikuphathele lona. Awubuye bona ubuhle kanjani. Hayi ndakho ngihlanyisa. Ndake right. Ungiveze sesitolo. Hayi bo Nkanyezi ndo hamba nentombi nomsisi wakhe lo. Hawu Nkanyezi. Sho, Hawu usisi wakho lo. ntombi yami. Ntombi yakho lena. Eh, Imosisi indoda yakho le. Ya indoda yami le. Wow. Naze nafanelana kodwa. Asiyabonga. But angeke ngisho ukuthi kufanela njengami yabo. Kufanela mina. Good khona. Anel top yakho le? Cha, siyona ithaphu yami. Sorry so so yini ngazongijwayela mina. Ngazongijwayela mina. Masiphele. Yini ngazongijwayela mina. Masiphele. Uthi akusona thapha yakho mina. Ha. Hayi lo ngisazomthola lo noma kanjani sazohlangana mina naye. Uzobe wami ngenkani. Indaba ucabanga ngosiphelo. UNkanyezi usenentombi cabanga. Kanyezi kanyezi nayedwa lo mfishane. Yeah. Hayi, bulishoda kwani ntombi indaba injani? Hlekisa ngayo inhle yini? Ya yinhle mfethu kufanele uvuka ngayo nje yangami. Ngiyamsakhalela. Yeah. Sephethu. Setsotsitsi, matsotsini baba. Akhalelwa, kuyenziwa. Ya, sawatshontsha Sure, namantombazane. correct uyacala. Hawu. Mekucala ukuthi uphethe thina ngala mfethu yabo. Kuthi mafethu ngifuna umhlwana le yabo. Kuthi ngisime ngiqinise isibhaxu kakhulu kuyona. Ngoba senogologolo sonakho. Uyagoloza? Ya. Itshensi iyona indoda la. Yabo. So sengiqinise kancane ngimazi uspeech suka. Yabo. Safuna ifake emagemini. Awunayo inkunzi. Ma-out hamba kanjani? Sure. Ini baba ngicaphuna baba kwenzakala ngangicaphuna. Ngeke ngicaphune ngiyakubheka ukuthi uright yini ngoba besifaka mhlawumbe usushonile thina. Hayi ngishona kanjani? Phuma khona. Hayi bafethu, phuma emakhaya. Phuma emakhaya. Semakhaya uya khona. Yabo into emakhaya nodole yabo into yenzayo. Simosho. Ey mani yini manje usikhiphela nini isibhamu? Kade sagcina bafu. Ayi sibala. Ekade sikulindile sibani. Indaba sewenze njani? Ngisebenze enye inkinga la mfethu. Awuchazi. Masiphala ufuna intombi yami. Sebenzisana wasikhiphela isibhamu. Hayibo kanjani manje? Masipala yena lo isigebengu. Cabanga. Umkhiphela kanjani manje isibhamu? Bese funa ukumshela. Hayi, phela akwazi phela lokho. Ngawe uzovuma ukuthi akuthathe? Ngeke ngivuma ngithi nathi uzongilwela uzongilwela-ke manje. Cha, ngiye abona manje asiqondise lana lento. Mina ngangithi ngizokulwela, yazi ngobani? Ngoba ngangifuni phela uvume nangu la usibara. Hayi ukuthi mina ngizokulwela. Angilona Kanjani? iphoyisa phela. Hhayi ngiyamyeka-ke phela sho. Oh, hayi yazi silungise. Vele labafana ngibasaba. Sisabaplanela. Sazobabamba nje kahle. Ungamyeki. Wena intombi yakho. Ungamyeki lento le sizoyilungisa kahle. Vele labafana kade ngibahalela. Ungathuki ngibona ngiphethe isibhamu angisebenzisa ngizona isigebengu. Azini ngizokubona. Wakuthinta futhi ngithinte fast. Ayikho inkinga. Silahlekela nje kanjalo azositshele lutho wena. Senkingeni mina. Yini manje uzongena wena? Yazi. Yazi, lesibhamu. Yazi. So la fethu unenhlophe yenzakalile yabo. Izona bathi sesingabazi. Sibabambe ababamba kahle ukuthi baxasile kugcwele thina. Emanje ngisibuze isibhamu leso. Hamba nawo. Asifuna kanjani isibhamu? Salayi. Awuzwa-ke. Speech Jojo bafethu lona. Baxoxa lethi kuphela. Zish. Bafethu asiye tsotsini. Zish. Set. Up. Tsotsini bafethu. Tsotsini bafethu. Asini bafethu. Wena usekele wena yazi. Hamba ubheke intombi. Ungabe usimelana kanje. Sesibhekile thina. Omashe manje mfethu. Mashela baba. Suprotectiwe vele. Sinayo leyo story leyo. Uma usanike akasafiki-ke naye. Ngizomfonela. Uma akayibambi ifoni. Yo, sengizoyithini-ke le? Azangenza isilima le mfana. Awudingi masibenze ukhathala. Njani sesifana? Right, yena. Uzisiso bayigama. Ngithembile. Lazi lalihli igama lami ngiyisidonda. So la angizile ngokuningi ngizokutshela ukuthi inhliziyo yami isivele yakhetha wena nje kuqala ngokubona. Yazi bhuti wami ngathi uyazi kade ngilindile esinye isilima somfana nje. Futhi umuntu unenhlanhla lezi iy'nsuku lezi. Solo sisabahle kanje. Manje lento yethu siyenza njani-ke? Ayikho inkinga bhuti wami singajola. Ngiyithole noma ihug. Right. Nothiwa fana wenze njani? Hey kanti wena le cishe washuba phela la hey. Ya mina. Ezethu inenkinga la. Manje ngidinga usizo lwakho. Ufuna size ngani? Manje lo mshana lo wentombi yami, umshana lo omncane. Wathi ngimzamele intombi. Maye ngimzamele intombi singiyamtholela intombi. Sebeyahamba namhlanje intombi yakhe qhamuka lo mfana lo. uMasibhere lo uyisigebengu nalabafana. Ubakhiphela isibhamu uthi ufuna ukuthatha intombi yakhe ngenkani. Manje mina ngibathembisa ukuthi ngizobasiza. Sekumele manje ngibasize, manje ngidinga usizo lwakho. Sithembe wathi wakhumbula ngicela isibhamu uthi wathini wena? Phela zezingangengikwazi ukunika isibhamu lapha onolaka kanti kumele wehlise umoya. Isibhamu sigcina sekuzisa into e-wrong. Wangincisha isibhamu Sithembe. Ya, isibhamu kwakuncisha, ngeke ngiphike. Futhi namanje uma ngasusifuni ngizokuncisha. Kulungile-ke Sithembe, futhi-ke ke awulungise wena-ke le nto le uwedwa wangifaki mina sizwana. Kanjani manje Zethu? Engikusize. Nasi isibhamu naso. Hamba uyilungisa wena le nto le. Isibhamu nginaso phela, kodwa phela kumele ungisize. Hawu Zethu, uzovele uhambe kanjalo nje. Maxovela bra wami. Ole baba. Hey bra wami mfethu yeke indlela engangiqhosha ngayo bra wami. Thini? Hey indlela engangiqhosha ngayo bra wami mfethu. Thini baba? Hey mfethu bazothina abantu. Sabela ndoda sithini? Hey mfethu izolo mfethu sino bra wami uNtando sithi siyoshela amathikeni awu2 yabo. Sure. Bathi siyoshela amathikeni awu2 2 abafethu abawu2 yabo. Oyedwa ugqoka isikibha esibovu. Omunye ushaya isikibha esimhlophe nezazi. Uyabazi labafethu laba. Angibazi labafethu laba kodwa nje yabo lo muntu wathi exatshelwa kakhulu. Gqoka isikibha esimhlophe wagqoka nezazi yabo. Uthi ngathi ngiyamazi ke lo. Ngathi ngike ngambona umjide begqoka izazi izolo. Uyena kodwa angazi noma uyena yini Trump mfethu kodwa nje mfethu uyena Oh, lo hey, mjida hey, lo. nangu omunye ngathi ngiyamazi. Hola, hola, baba. Shayisa la. Hamba kahle. Yini bafethu nangibiza ngathi ngiyanikweleta. Hey, shayisa lana manje. Ngize. Mfethu ngokuthi Usuyagoloza, angazi, ngokuthi angazi. Hey, abafana sebe ave sebegoloza, abafana abancane. Uyamazi uspeech wena? Angimazi. Hayi, mshana lo. Hey wena uyamazi uspeech wena. Uyamazi. Wena ngathi ufana- wena ngathi ufana- wena ngathi ufana- Hamba, hamba. Hamba. Jona amasimba. Unjani Luyanda? Ngiyaphila ntombi. Inzima nendoda seyimiyekile sanele. Hayibo, Ngidlala kancane. hayibo sisi. Angaziwa phela sengiyitholile. Kodwa uyakuthanda nje uSanele. Ungilindisile. Kwazoqhamuka omunye umfana engikwazi ukutshela igama lakhe ungaze umthathe. Ngizwe kuthiwa ngidla amadoda abade mina. Thembi. Awukuthembi. Hayi kodwa ke ke hayi bo. Ungilindisile uSanele kumele ngenze njani? Ukumnikeza ithuba ke ke mhlambe phela bo into ekufanayo bo bekufana yenze ephuthu. Bengasho ngani? Bephuthuma mhlambe emergency. Ngifonela. Hayi angazi ke ke nami kodwa hayi shame wazothusa mawala bo. Ukulinda ke ke Bengeke ukuthi ngikwazi. mayebuyela kumina nje bese ngiyamtshela. Yena uyazi lokho? Akakwazi ubengekho nje. Hayi shame uthatha ama decision wedwa. Bekumele ngimlinde, qhubeke ngibe sinema ngimlinde. Hayi kodwa ke ke. Angisho ukuthi abo buzoba isilima kodwa cha sengiyasho nje uthatha ama decision wedwa. Sazi kusele kuSanele. Ubani ke lo mfana manje uzongitshela impela? Enye indoda entsha. Usigora. Ngazi uma uyamazi yini? Usigoro. Ngathi ngiyalazi vele lo gama. Kodwa ngisazoke ngimbone ke singazi. Usazombona vele. Awucabanga ukukhombisana manje? Sambeni. Yazi Peter, kumele ngiyithathe le ngane le yabo. Kodwa mfethu angiboni nje. Cela umshado ukhulume ngifanele nje mfethu. Ngifuna ngigadele le ngane le ntombi yami mfethu yabo. Kodwa ngiyazazi ke kuzobe kuyimini ngithathe layo lena. Khululeka mfethu. Ngayeka. Sakhona ngeke. Bafethu. Angiphuphula isibhamu mfethu. Eh? Uthini? Oba lapho. Maxovela mfethu. Awuvela. Angiphuphula isibhamu. Ngoba la Ashe ngeke. Yabo bala abathi uma ngathi esikoleni, bese isikole nje manje. Set! Set! Bagcwala ngathi laba yazi. Bagcwala ngathi laba yazi. Yazama athe. Eh, yazama thotheni manje. Precious. Anel, nake neza ngo-10? Mina angimazi kodwa ngangezwa ngaye. Anel, Ngiqala ngilizwa mina lelo gama. hawu oh. Hawu, Thembi yalibhubhisa. Bobaleka mbona. Wenzanani kanti? uThemba ufakana endlini. Hayi asiya indaba yaThemba. Bafethu asewenze isigaxa la. Ngiyahamba la noNkanyezi. Sihlangana nomunye umjida nje angimazi nami loya mfana asisazi nyandla. Usikhiphela isibhamu uthi uthanda mina. Uthi sabaleka sinoNkanyezi ke kutshele sesi isibhamu cabanga Wena uthani ngishiye lapho uNkanyezi? Nkanyezi sihambele phela nayo ngisa kwamabhurha akhe ngingawazi-ke nami. Athi nje basazoyilungisa indaba le yakhe lo Nkanyezi. Hey, thina nje sahlangana nabafana abawu-3. Abafana abawu-3 bephethe ibhamu bethi sikhethani ukuklasa noma sibaqome. Hayibo. Ngoba sathi siyabaqoma. Shuthi singenisile le nto ebhamu. Hey bafethu mina ngizonibona ngicabanga ukuhamba manje. Maxovela nje ahambi. Mfethu. Thini indaba yalo mshana leya? Lamshana mina futhi angazi isibambe isitori sakhe. Uke wambona wena? Ngalokhu ngimgcine simhlukanisa namhlanje emini lo mshana leya mfethu. Phinda ngambona. Showcase basiplanile into enkulu. Kodwa njami nazi ngijabulela njami, ngijabulela ukuthi njami ibuyile igama njami. Uma esoyenza bona. Labafana bajwayele yona. Bajwayele. Yabo dinga ukukhonjiswa amabele enyoni. Mina ngixakwe lokhu kwangasekhaya ke lokhu okuncane lokhu sikuthathela isibhamu. Uthi la ungena kanjani abafana bayigebengu kanje lokufana lo. Isijwayela lokufana na ngisazomthinta. Ufuna ukumenza so yazi. Mfana wami. Hawu ma. Mfana wami. Abajwayele labafana. Khululeka mfana wami. Ngizobazisa ubuhlungu. Ungumnjani? Hayibo. Nini sishikilisela izintwana izingane lezi ingane ezihlala zifika izolo lezi zinto lezi. Ingane lezi. Bashana sebekwazi ukukhandela thina uzungu. Uzungu manje kanjani? Ama-cherry. I-cherry phela thina sidla manje thina sihambe nayo. Bekhona abantu bebuka kanje. Uyazi nawe. Hayi, uyazi nawe. Yabo lo babakhanya. Abakhanyi nabo lo. Singasabi phela nawe kakhulu ngazi sigaxele. Kanjami semacaleni. Hayi ngekwazi noma bazoqhamuka ngapha noma ngale. Yabo sikurelax kancane. Nje manje into esisodela kanjani laba futhi thina siphinde sibabone. Sobabona labaphezulu laba. Angazi noma kodwa nje bona sobabona nje hami. Nawo futhi lapho nawo futhi lapho. Masovela nanda labafana. Eh bafo ba-check phela labafethu lapho. Ngathi libalekile mfethu. Awuyamayo kathi unjani? Ngiyaphila. Uright? Ya ngiright. Hayi ngiyabona. Manje awusho-ke mfethu. Yakhumbula ukuthi wagcina utheni? Ya ngiyakhumbula. Phela wena wagcina uthe uzohamba uye kuMasiphere. Uyokhuluma le ndaba le engakutshela yona. Ya ngiyile kuyena. Wathini pho yena? Safike saxabana. Indaba ungasathi uyekela lento le. Ngeke ngiyiyekele. Ayisenasidingo nje kodwa. Ngizokulwela mina. Kodwa udlula bami nawe uzophela. Uma siqala uthando. Hayibo. Mina ukade uthini manje? Qinisile, uma siqala uthando. Angikutshelanga yini ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngibe ngeke ngize ngikwazi ukuthandana nawe. Ngizoba umngani nawe. Kuzophela umngani mina nawe. Phela kwazi ukuthi ngalokhu ngiphina phina nento eyodwa engathi ngiyisilima-ke manje. Nkabi yami. Ah, nkabi yami. Abahle. Hamba kahle. Ngazi mfethu. Ubuke mfethu lekhathi besibambe meeting mfethu. Eh, nkabi yami angibambeke kakhulu lapha ekhaya. Nanenzani? Angibambe kakhulu mama engijuma mama lapha ekhaya futhi kakhulu nje. We yabona. Yacanga safika sasaba u2 sinozeze. Eh. Sabo u2 ngoba ayikho into esixoxile. Bese ayikhansela i-meeting kodwa sobiza enye ey'nsukwini nje soplanela i-meeting. Hayi yazwakala nkabi yami. Abafana labo. Manje ugcine wenze njani ngendaba yefoni yakho? Ayi indaba yefoni ayikalungi. Ke sabhekana manje. Ya ngisabhekana manje kodwa ngizoyithola ifoni. Okay. Ungazise vele uma usuyitholile ifoni yakho. Alright, ngizokwazisa futhi ngizokwazisa khona. Nazo sapho ukuthi ishwi lapha. Nazo stop. Alright. Uyazi vele indoda ihlala ukuthi ithi idle kancane indoda. Ngisodla ngiyabuya. Sharp. Wena mangisuthi sothenga amagwenya. Ulungile. Azo. Sharp. Ngazuke phi uSpeech yazi bekufanele sibambe inkunzi mina naye namhlanje. Awendoda. Yebo bhuti. Ngizokubamba inkunzi ke mina. Kanjalo nje. Ya kanjalo nje. Uthi uzongibamba inkunzi. Ya. Ibambe inkunzi. Kwenzakalani bhuti? Ngizokuphuca leli washi nezinto oyiphethe. Awukwazi. Yini ungakwazi? Ngitholakala esitolo. Zatholakala esitolo? Yeah. Ngifuna ukubamba inkunzi phela mina ngibamba inkunzi mina Ibambe ngiyena phela inkunzi. Letha-ke phela kubamba-ke ke mina. Ngikubamba, khipha-ke. Ngizoyikhipha ifoni. Khipha-ke. Zama ukwenzani? Zama ukwenzani? Ngibanjwa mina mfana wami inkunzi yazi? Awubanje inkunzi wena. Ngibanjwe inkunzi. Kubaluleke ngani? Hlangana apha. Mengilokhu ngibhizi bhizi nezigebengu. Isikhathi sami siyahamba. Ngibanjwe inkunzi. Usejwayele kanje endaweni. Nanawe mina siqala uthando. Hlwane naleya nja leyo. Uma kuwukuthi kanjani mfethu kusho ukuthi ngamane kuphele kona lobo mngani ungaqalwa thando nje ngoba ngeke ngize ngikwazi ukuthandana nawe. Ngicabanga nje sengiphe kwabantu. Kodwa leya nja leya ngizoyigxoba mina. Hayi vele sekuright phakathi kwami noMasiphele yabo. Hayi uyangijwayela ungalibali igama lakho. Liyanginyanyisa nje ukuthi angimphalaze. Hayi ngoba usho njalo kodwa kuzokulimaza. Ulimaza ba ngokuthi uhamba nalo mngani wakhe lo. Hayi mfethu wena hayi. Ngazi-ke ke mina and into oyibonayo mfethu kodwa nje le nto ade uthi uyayizama bakithi ukisho kwabe sekutshela ukuthi ngeke iziyenzeke. Ngizoyenza-ke mina. Cha sengisho lo phela le kade uthi ubudlelwane bami nawe buyaphelile bobungani. Soqala uthando kanjani? Uzophela vele. Ayikho lento masiphela wena lokhu njani mfethu wayogada. Ucabanga masiphela. Ncese mfethu bye bye. Bye bye. Ngijwayela le nja. Sura kancane sisi. Uyaphila? Ngiyaphila. Right what? Ngi-right. Hawu mama inento kumele ngikhulume nawe kahle kahle. Ile Angizile okuningi. isho. Ngize ngokuhle kuphela. Angilindele kubi lapha kuwe. Hawu bandla khuluma. Mntana womuntu Mhm. ngiyakuthanda kodwa. Mina ngikuthanda. Why ungangithandi mntana womuntu? Ngoba ngikuthanda khona umuntu engijola naye. Khona umuntu ojola naye. Mhm. Yazi lo muntu okhuluma ngaye manje akekho lapha phambi kwethu. Noma kuthiwa akekho noma kuthiwa ukhona. Hawu mntana womuntu kodwa. Sungaze ungilwise kanjena kodwa. Hawu. Mayizozo. Bona le ngane le ingazoqala ukujwayelana kabi. Sekuphele i-hour pho. Qala ukujwayelana kabi-ke manje ngeke. Ngitshela amantombazane kanjena mina. Asipitshwa. Isikhathi sokufika lesi? Hayibo khona umuntu kade engimisile lapha ezansi. Ba loyo. Angimazi. Mise wena. Utheni wena? Ngimqobhile ade ngishela. Ba loyo futhi. Angimazi. Ngathi umxhosa nje. Uthi umxhosa? Eh. Ngasiba loyo. Uba lona isimile singaka uyangazi mina. Uyangazi mina kuqala. Angazi. Ngathi usanda kufika futhi. Azini. Khona into engikuphathele ngifuna mfethu. Siswe ilanga ufayile uzoyibuka lezo. Hamba ngikhombisa lo muntu le njengamanje. Sambile. Hayi uyena-ke lo. Uyena lo. Yena amakhosi sijwayela kabo. Yesifundini? Yes. Yesifundini? Ya ndoda. Wena ungixoshisha intombi yami? Yebo yimi. Seselaphi lokho? Thathelaphi ngibuye ngingasheli mina ngibona ingane idlulela nje. Okay, ubona ingane idlulela. Yeah. So namhlanje le intombi yami yezwa? Yeah. Yezwa yini? Ya iyami. Ibelethe emhlane phela makwe yakho phela. Bithi mhlane. Ehe. Isibindi angagoloze. Yena mfana ngidakele. Yezwa? Yezwa? Yezwa yini? Yezwa? Ibaba, ibaba. Eh, intombi yami le yezwa? Yezwa? Ngaphinde ngikuzwe ngizwe kuthiwa ukwama naye yezwa? Ushona lapho. Yezwa? Sikajolani ngapha. Ibo bhakha kodwa. Sena sami mhlephula impama manje. Angeke futhi. Ngaphinde kubona intombi yami yezwa? Yezwa yini? Yezwa yini dadu? Okay. Yezwa? Yezwa? Hey, hamba kanjani Zethu? Akahamba kahle sithende. Hey, sengihlangane nenkinga la endleleni. Sekwenzekeni manje? Hlala nalokho kuyisigebengu nje lokhu kuncanyana nje ngomzimba. Engizama ukungibamba inkunzi. Uba loyo? Bakubiza uMasiphere lokhu kuncane nje yabo. Ngambala uvalo umncane ngathi ucingo. Lokho ongekho nje emzimbeni. Ngikubona lokho. Uzama ukungibamba inkunzi hayi. Kushwebile. Kushwebile. Hayi kushwebile. Bengekulunge. Ngizovele ngikuphule nje vele kuncane lokhuya. Hey. Eh. Uhlaleleni vele wena la? Ah ngimele labo. Imele mfethu bashisane nanelanga. Eyi kanti la kushaya umoya opholile ngaze ukhethe indawo kuyiyona. Yeah, hey. Usuzwile ngoThemba? Ukwenze njani manje ngoThemba? Ah uThemba uthi usagula cabanga manje. Hawu! Hawu! Yagula inja. Ah njengoba sambona nje mfethu. Hayi, ngathi ngafa. Ngathi ngafa. Ngathi ngabona nje ngathi ngamqedela nje la ekhona. Ngathi ngafa. Masiphele masimba akho. Masiphele. Ujwayela lo mfana. Yini wena mfana wamemeza? Funa silo. Funa silo? Ya, amushiya isibhamu. Ngishiyeleni isibhamu sami mina. Hamba ushiye lapha kini wena. Angishiye isibhamu sami mina. Hamba ushiye isibhamu wena. Ngobani? Ngiyakutshela hamba ushiye isibhamu. Funa silo la. Lo mfana ngijwayela lo mfana. Engicika kabi leya nkunzi leya. Ah mhlawumbe uzoba njalo oba namaphilisi afuna ukwadla lo mfana yabo. Ayi akafe ngeke. Akafe. Ngeke phela sidlala uThemba. Hawu. Funa ukuqeda wonke amantombazane. Samele uhambe umcheck yabo. Ucheck uba? Lapha kubo uyamcheck nje. Akhuleka. Ngibonakala emngcwabeni nje nakhona masekuyelwa ngakuzophaka. Ngeke. Angeke nje ngimi nalapha. Uzoya mase kuthiwa ufile. Mina ngidlulile ngamcheck sekusele wena uthi umcheck manje. Hayi khuleka mfana. Hayi khuleka. Angilapho. Awuyi. Angilapho. Hayi. Anginje. Angiyakuzwa uthi ngihambe namade kumile nami la. Hayi. Athi mina ngizosala kulo mthunzi wakho. Hayi. Umnandi kabi ungahamba. Indawo yami nje le. Ungafici kula ngelinye ilanga sizwana. Hayi. Hayi phela ushiya akubhaliwe ngisho igama lakho la. Sengifile mayogathi. Sibekile isibhamu. Ya ngisibekile isibhamu. Amisizami. Ntuku. Shona phansi wena. Shona phansi. Yo, shona phansi.